Asinibingelele sinamukele ekhasini lamkhulu nogada. Mawukuthi uyaqala ungena kuleli khasi siyakwemukela uphinde ulike uphinde usubscribe ukuze njalo uma siphosta amavidiyo uzokwazi ukunotifayeka. Angazi noma kuyabonakala la namhlanje ngizonipha induku yenhlahla, induku yemali kulabantu abathanda induku zemali. Inenduku nje ezimbalwa la phambi kwami okuyizona nduku ezizoyisebenzisa. Uthi nakho ngoba sinethunzi kumnyamana kuqala ukuhwalala nala endlini-ke kumnyama, amawindi amaningi asinawo. Okay, la le nduku siyenzela umuntu ofuna ukuba nemali, ikakhulukazi labantu abasebenza ngokuyisebenza, abantu abasebenza ngabantu mhlawumbe abadayisayo, nabantu nje abafuna ukuthi imali ingahlukani naye, noma mhlawumbe umuntu obalekelwa imali ngoba kukhona ukuthi imali uyayisebenza kodwa akuyiboni. Asenze leli bhodlela lizokusiza kakhulu ukuthi imali yakho ihlale noma inhlahla yemali kuwena ingabaleki. Okay, asiqale la. Uzothatha ibhodlela lakho elincane leli lesiqabo, uzomikisela nangu loshuni. La ngiphethe umlutho la. Umlutho lona usebenza kakhulu ekulutheni nasekuphambeni, iwona okwazi ukuphamba uma sisuke sifuna ukuthi sidide abantu. Njengoba-ke sifuna ukuthi wena sidide abantu bakunikeze imali noma izinto zenzeke ngendlela eyindida. Iy'nduku zamasalamuzi-ke lezi ngoba kuthiwa umlutho nje, iy'nduku ey'sebenza ngendlela eyindida ezingaqondakali ukuthi kwenzakale kanjani. Sizodinga-ke le nduku njengoba sifuna ukuthi imali ize kuwena ngendlela engaqondakali. Sizodinga umlotha, K1 umlutha wethu lo. Number 2, sizoyidinga impande edonsa imali. Impande edonsa imali sizoyidinga. Nginey'mpande eziwu-2 ezehlukene la eduze kwami. Nginanayo le mpande le, angazi noma abantu abayayazi yini. Abelungu bayibiza nge-gold dust. Le mpande isebenza kakhulu le, idonsa kakhulu emalini. Bese kuzoba u-bay leaves. U-bay leaves-ke ungezinye zey'payisi ezitholakalayo ey'tolo, usebenza kakhulu ekudonseni inhlahla yemali, ikakhulukazi kulaba abantu abayisebenzayo nabantu ababalekelwa imali esandleni. U-bay leaves lo uyatholakala ey'tolo, isipayisi lesi, kodwa-ke lokhu okunye amakhasi esihlahla esijule kakhulu ngoba asiy'mileli lesi sihlahla, siyasithenga. Isihlahla esitshaliwe lesi, ngeke ngisidalule igama laso lesintu ngoba nami induku engayithola ngemfihlo nje. Bese sibuya siza la, sizodinga iy'nduku zethu ukuthi zivuke, zinovuka la. Ovuka bami la bahlanganisiwe, ngigqule uvuka kwabafileyo ngokuhlanganisa nentindile. Uvuka bami-ke laba. Okay, umkhokha lo wenhlahla, umkhokha wemali, umkhokha wentaba nakhona. Then la sine-mixture yethu ebaluleke kakhulu. Sinamafutha la, la mafutha amafutha enhlahla ngendlela ahlanganiswe ngayo ahlanganiselwe ubunhlahla. Indlela esihlanganise ngayo-ke la, sihlanganise umkhoma, sahlanganisa namafutha lawa enhlahla abomvu, sase sizofaka nenhlwathi kancane ayimawala. Sase sifaka ney'nwele ezijulile eziyimfihlo, uboya obuthile obujulile. So iyona ndlela esizothaka ngayo namhlanje. Uma ufuna-ke ukuthaka lezi nduku zakho, uzohlanganisa njengoba kade ngibala. Uhlanganisa nawo loshuni umlutha wakho, uhlanganisa nango-bay leaves, ngoba le omunye vele angeke uze ube nawo. Uzomhlanganisa no-bay leaves, uyi-crush-e le nto, uyigqule ibe isitafu esihlangene. Uyifake ebhodleleni lakho, then bese ufaka lo, umfake abe mthathu. Bese usuka lapho ungifakela nawo amafutha akho, ungaqala umfake ovuka, ufake nawo amafutha akho. Bese ufaka ufaka ini? Uyalivala emva kwalokho leli bhodlela, ngicabanga ukuthi kuphelele akukho okunye okufakayo. Uyalivala le bhodlela uyolibeka elangeni. Ntambama uyalithatha leli bhodlela ubuzobe ulibeka ekuseni, ntambama uyalithatha usuzofaka uvuka wakho. Uma ufaka uvuka uzofaka nemali eshisiwe okuwumlotha waleyo mali ofuna ukudonsa ngayo, kungaba u-R10 kuya ku-R200, kushiyana ekutheni amandla kuwena ami kanjani. Ngaleyo ndlela uzobe usewunebhodlela elidonsayo, ibhodlela elihle elinamandla elihlambulukile elingenankinga elinomhlahla obuyisimanga. Yinduku nami engeke ngiyisebenzise lezi njengoba siphana ulwazi nje. Ngithi anginithakele ulwazi ngoba kubheke kuDisemba, imali iyadingeka, imali iyafuneka bakwethu. Leli bhodlela-ke ibhodlela elikhona lapha ekhaya siyalikhanda, kodwa angikhonzile ukuthi nginidayisele izinto. Ngithanda ukuthi nginiphe ulwazi
ngithanda ukunikha ulwazi. Le nduku iyasebenza, idlala kakhulu, ibadlalelile abantu abaningi, nawe ingakudlalela. Ngizocela ukuthi si-like phinde subscribe ukuze sisabalalise leli khasi. Siyabonga kakhulu nge-support kulabantu abahlale belandela ikhasi lomkhulu nogada. Sizophinde size nenye induku ngokulandelayo lapho zobe nginichazela ngensizi zami enginazo lapha ekhaya. Thokoza Khehla, sinibone ngokulandelayo.